Wangalidalula igama lami ngoba umndeni wakithi awukakazi ukukhulume ngalokho ngaphandle kwasekhaya. Lokho kwenzeka ngesikhathi siyongcwaba umalume wami eMpangeni. Umngcwabo uhamba kahle. Kwathi sekuzovala ithuna, kwafika indoda engakaze ngiyibone. Yayigqoke ijazi elimnyama futhi yayingakhulumi namuntu. Yavele yasondela ethuneni yafaka into encane phakathi kwezimbali. Ubaba wamemeza wathi, "Yey, wenzani?" Le ndoda ayizange iphendule. Yaphenduka yahamba. Kuthe kusihlwa safika ekhaya. Kwaqala izinto ezingajwayelekile. Izibane zazizicimela zodwa. Izinja zikhonkotha zibheke ngaphandle kodwa kwakungekho umuntu. Ngobusuku besibili ubabekazi wami wavuka ekhala. Wathi uphuphe umalume ethi, "Buyisani into abayifaka ethuneni lami." Ekuseni amadoda omndeni aya emathuneni. Lapho befika izimbali zazihlakazekile. Baqala ukumba kancane lapho le ndoda yayimkhona. Bathola isikhwama esimnyama esasiboshwe ngentambo ebomvu. Akekho owavuma ukuzivula, basishisa khona lapho. Ngobusuku obulandelayo konke kwathula, kodwa kuze kube namuhla akekho wake wabona leyo ndoda futhi. Ngangifunda ekholeji eThekwini futhi ngangijwayele ukubuya sekwephuzile. Ngelinye ilanga ngathola itekisi ngabo 11:30 ebusuku. Into yokuqala engangiyiqaphelile ukuthi ngaphakathi kwakuthuli kakhulu. Akekho wayekhuluma. Bonke abagibeli babebheke phambili. Ngahlala ngemuva komshayeli ngathi ngizokhokha wangitshela ukuthi ungakhathazeki usukhokhelwe. Ngamangala ngoba ngangingene ngedwa. Ngabuza ukuthi ubani ongikhokhelile. Akazange aphendule. Emzuzwini embalwa kamuva ngabona ukuthi sesidlule endaweni la bekumele ngehlo khona. Ngamtshela. Wathi, "Asikakofika isikhathi sakho sokuthi wehle." Ngathuka ngamemeza ngathi akame. Akekho umuntu etekisini owanyakaza. Ngasheshe ngavula umnyango ngagxuma etekisini lisahamba kancane. Ngawa ngalimala idolo. Ngesikhathi ngiphakama itekisi lalingasekho. Ngangibona umgwaqo oqonde phambili. Kwakungekho umuntu. Kuze kube yinamuhla uma itekisi lifika linginika umuzwa ongajwayelekile angilingeni. Lokho kwenzeka ngenyanga edlule. Ngangilele ngesikhathi ifoni yami ikhala ngo-3:03 ekuseni. Inombolo engaziwa. Ngacabanga ukuthi mhlawumbe kunesimo esiphuthumayo. Ngayiphendula. Akukho umuntu owakhuluma. Kwase kuzwakala izwi liphansi lithi, "Ungakhulumi, khona omngemuva kwakho." Ngahleka ngoba ngicabanga ukuthi kukhona owenza iprank. Ngaphenduka, kwangekho umuntu. Ngaphinda ngabeka ifoni endlebeni, izwi lathi, "Ungabheke eminyango." Ngaleso sikhathi ifoni yacisha, ukungqongqoza kwaqala. Angizange ngivule. Ekuseni ngavula umnyango okwangekho umuntu, kodwa phansi kwakukhona izinyathelo ezimanzi eziye eminyango. Zazingekho eziphendukayo zihamba. Kusukela ngalobo busuku, ifoni yami baku do not disturb njalo ngaphambi kokuba ngilale. Sanibonani nonke, futhi ngiyanomukela kwizindaba ezazingafanele ezixoxe esizini finale. Namuhla ngizongixoxela indaba ezintathu ezithunyelwa ababukeli bethu. Ukuthi lezi zindaba ziyiqiniso noma cha, ngizonishela kunini ukuthi ninqume. Uma ubuka wedwa, sekumnyama noma ugqoka ama-earphones, mhlawumbe le video kumele uyibuke emini. Masingene endabeni yokuqala. Umfundi wobunesi oqala i-night shift yakhe yokuqala. Utshelwa ukuthi engalokothi engene egumbini u-309 ngoba alisebenzi. Kodwa ngo-3 ekuseni, i-alamu yesiguli iqala ukukhala ivela kulelo gumbi. Lapho engena, kukhona umuntu olele embhedeni. Ifayela yesiguli ayinagama. Kodwa umuntu loyo uyawavula amehlo, abize umfundi ngegama lakhe. Nakuba bengakaze behlangane. Owesifazane uthola izingcingo ezivula enombelweni engaziwa njalo ngo-3:03 ekuseni. Izinsuku ezintathu uyaziziba. Ngosuku lesine uyaphendula. Izwi lithi, "Uma ufuna ukuphila ungabheki ngaphandle kwefastela." Kodwa sekwaphuzile ngoba amakhethini akhe asevele evulekile. Umndeni uthuthele endlini entsha ukuze uqale impilo entsha. Kodwa njalo ngemva kwezinsuku ezimbalwa ukhona umuntu oyedwa unyamalalayo.
Amaphoyisa awathola ubufakazi, amakhamera awaboni umuntu wengena noma ephuma. Kuze kube yilapho indodakazi encane yomndeni idweba isithombe. Esithombeni khona wonke amalungu omndeni nabanye abantu abami ngemuva kwabo, abantu abangakaze babonwe yimuntu. Ngosuku olulandelayo isithombe siyashintsha, sekusele abantu ababili kuphela. Sasifikile ekupheleni kwesizini 1 ye-izindaba ezazingafanele ezixoxwe. Ngiyabonga kakhulu ngokubuka, ngokulalela nangokuthumela izindaba zenu. Uma unendaba ongakazi uyixoxele muntu ngenxa yokwesaba ukuthi ngeke akukholwe, ungangabazi ukuyithumela. Mhlawumbe indaba yakho izoba yiyo esizoyixoxa kusizini 2. Lala kahle uma ukwazi.